Jita. Wenze njani? Mfethu, naba labantu. Athi bangilandela. Kodwa yona lento iphethe. Yebo noma cha? Ya mfethu. Kodwa mfethu khona thina engibonile. Yazini? Nansi le mpahla le. Futhi ayikho ngihambe manje. Mana phela. Hawu. Eish. Eish. Naba labantu mfethu. Mfethu, ngizama into yokushintsha mfethu. Eish. Uyabona yini? Raza, siyajabula ukubona. Asakwazi. Uyaphila dadesha? Ngona mfana wami kuphila kwami makhathazeki ngakho. Lolo udaba funa sisingathwe odokotela bami. Funda lento yenu. Lona ngibiza ngoBradesh. Yiyo le mbamba. Ngihlelisele isithunzi. Ukhuluma. Malume uyena lo. Phela nje uthi asagqokile into ade igqokile, begqoke into black and white. Uba mina hayi angazi ngikhuluma nani. Shut up wena man. Awungitshela. Ubufunani vele endlini yami? Khuluma. Ehlisa umoya malume. Ngicela. Ake. Angiyazi ukuyazi angeke indaba. Zinhle mfethu. Ngiyacela ngicela angeke mfethu ukuthi uyadlala mfethu. Stone, ngiyaxolisa, ngeke ngikwazi. Mina masuthinta umndeni wami, usuke usunyathela emsileni. Angisenaso isikhathi sale namba nsebenze wena. Mina mfana wami nendaba ukuthi uzalwa yiphoyisa noma uzalwa yisosha noma uzalwa yinesi udokotela. Ngiyokubamba lezi zami izandla, squeeze. Awungitshela. Ifoni yami. Ifoni. Hey. Raza. Yomjita lo. Afika nefoni nami. Azini. Thatha le phone mfana wami. Ithatha njengelobolo lalo dade wenu igugu lapha kini umagcina wakini. Funa mfana wami mase ngiyitika ngaye. Ubona ukuthi wena ujabula ngani sengishuka dade wakhe. Hayi mfethu. Mfethu, duwe mfethu. Cabanga nje phone mfethu. Ifoni yami manje ukhuluma ngayo ngoba phela wena awufika nefoni nje lana. Lungile. Samba wena. Duwe mfethu. Cela ukhiphe mfethu le phone lena. Hawu. Hayi duwe mfethu khiphe mfethu le phone le manje mfethu. Lalela la wena. Uqala ngidakelwa ke manje uyezwa. Phuma futhi endlini yami.